Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la hamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa uKhathini Magutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaFolweni kaThumla Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonje. Webafowethu nodadewethu uyabona impilo bafowethu ayikho lula. Impilo bafowethu inzima kakhulu hayi kancane. Uyazi ukuthi phakathi kwemizi esihlala kuyona yobaba nomkhulu kube khona umuntu mhlambe ozalana nomama wakho, ozalana nobaba wakho. Umuntu oyigazi lakho ongakufuni kodwa ukwazi umona engalutho. Kodwa lo muntu akakufuni. Unazo ezakhe izingane. Uma kuukuthi kukhona into ayidingayo mhlawumbe ufuna ukuthile esitolo, akabizi izingane zakhe athume zona. Uthuma wena ukuthi hamba uye esitolo uyothenga idrink. Mawubuye nale drink athelele izingane zakhe, wena ngakutheleli kade uhambile waye esitolo ekuthumile. Kunomuntu okakuzonde nje ngoba nake ezonda umama wakho. Aveze uthando kuwena lokukuxhaphaza. Makufanele akwenze lokuhle akakuthandi kodwa medinga okuhle kufanele umenzele kona uyakuthanda. Kunabantu abazonda abazali bethu bese bazonde nathi. Lento bafowethu ihamba iba ngelide kakhulu. Ngoba umuntu owayezonda uma wakho mancane amathuba ukuthi akuthande wena. Noma sehambile emhlabeni leyo nzonda wayekade ezonda ngayo umama okuzalayo, wayezonda ngayo ubaba wakho, nawe kuzonda ngoba nakuzalwa yilo muntu amzondayo ayipheli leyo nzondo. Njengoba wayekuxhaphaza esaphila lo muntu usazokuxhaphaza futhi noma esengasekho. Ukuyiboneni lento ukuthi kube khona into ekhalelekayo kuwe ukuthi yenze emsamo uyenze ngempela leyo. Zenzeke futhi izinto kahle phakathi kwegceke. Kodwa ingabibikho wena umnikazi womsebenzi into ozoyibona enhle eyenzakalayo phezulu kwempilo yakho. Uyazi ukuthi emathongweni nasemadlozini kunamathongo athanda ukuxhaphaza abantu. Kunamadlozi athanda ukuxhaphaza abantu. Afuna ukubasebenzisa nje kuphela. Uma kodwa sekufanele benze izinto ezinhle bangazenzi kulowo muntu, benze kulabantu ababathandayo. Nangenkathi besaphila labo bantu babephila leyo mpilo. Kunabantu abathi bayabathanda, bebathanda ngoba nako befuna izinto ezithile kubona. Kodwa makufanele babenze lokuhle banikeze abanye abantu. Mhlambe nawe kwakwenzeka kini wenza umsebenzi, mhlambe imisebenzi uyayenza. Kodwa akukho kuhle wena owakwakuthola ngokwenza kwakhe imisebenzi. Kodwa njalo uma wenza umsebenzi noma kukhona into enhle wenzela abantu abadala, kuphakama abanye abantu egcekeni. Wenza njani ngalelo thongo elalizonda unyoko okuzalayo, elalizonda uyihlo okuzalayo, labe selizonda nayo yonke inzalo yakhe? Wenza njani ngalelo thongo? Ngoba phela lethonga likuthandi kuphela liyakuxhaphaza. Awukwazi ukuyibalekela into efana naleyo. Imizi nemizi inawo amathongo axhaphaza abantu, inawo amadlozi axhaphaza abantu. Athi mefika kubona labo bantu bafike ngoba nakubezocela ukulungiselwa into ezithile laba ababathandayo babayeke baphila impilo nje. Ukubone nawe uthola ukuthi phakathi komuzi wakini bonke abanye abantu asibahluphi izinto zabantu abadala. Kodwa yonke into eyicala ifinyelela kuwena. Bona baxakwela utho, bona baphila kahle nje. Kodwa yonke imithwalo ikuwena. Kungabe kufanele yini ukuthi yonke imithwalo ibe kuwena? Hayi ngoba kufanele ukuthi yonke imithwalo ibe kuwena. Ingoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ithongo noma idlozi likuxhaphaze. Uthola ukuthi likusebenzisela ukuthi feza inhloso zalo makufanele likwenze lokuhle lenzela abanye abantu. Ubuxoki bafowethu akuyona into yanganeno. Abantu abadala babantu njengoba baba abantu bephile enyameni
benomona nakuba sebengale kuyaqhubeka konke lokho. Kuyaqhubeka konke lokho umuntu abe nomona. Umuntu wayezonda uma wakho aqhubeke nawe akuzonde. Awukwazi ke wena ukuthi uzocela kulowo muntu. Yingakho ke bafowethu nodadewethu kubaluleke kakhulu kumuntu nomuntu ukuthi ahluphe asukume afune ukuze athole ukuthi isidalwa yena esiphethe yena esingeke size simxhaphaze kungabe yisiphi leso sidalwa ukuze akwazi ukuqondana naso ngqo. Inkinga kakhulu bafowethu lento. Kodwa ke kulungile bafowethu asingawageqa amagula. Asiqhube la kuma comment section ukuthi ngempela lethonge lixhaphaza umuntu silungisa kanjani ngoba liyadinga ukulungiswa lelo thonge lixhaphaza umuntu. Njengoba ngishilo ukuthi kunomuntu emndenini ukuthanda yena kuphela makufanele ukuthi umenzele into enhle. Ukuthanda kuphela makufanele akuthume esitolo usubuyile ne drink esitolo akade ehambe uyoyithenga angakutheleli wena athelele abanye abantu. Athelele izingane zakhe. Wena kodwa akakutheleli. Kodwa makufanele ukuthi ushiswe yilanga uhambe uye kothenga idrink esitolo uyakwazi ukukukhumbula. Makufanele ukuthi igqilazeke uyakwazi ukukukhumbula. Makufanele ukuthi akwenzeke izinto ezinhle kuwena uyakukhohlwa. Siyilungisa kanjani leyo? Yiphi indlela ekufanele ukuthi masifike emsamo sithethe ngayo? Makufanele siphahle kufanele ukuthi senze njani ukuze leso sidalwa leso esizokusebenzisa maqedwe singakwenzeli izinto ezinhle kube ukuthi okungcona sikusebenzise sisebenzisa labo bantu othola ukuthi sizokwazi ukubenzela izinto ezinhle nakuwena kusondela izidalwa namathongo azokwazi ukuthi akukhanyisele uma kukhona okuthile okwenzile ukwenzela wona. Hayi singawageqa amagula ngoba semuke. La sikhona sike Mphilandaba le nombolo ozibonayo zivela la izona ozishayela uma ukuthi ufuna ukuzohlala phansi nempunga yesintu sihlaziye sixoxe okuthi lenkinga obhekene nayo kufanele udlule kanjani. Ngiyacela ukuthi siwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uma kuukuthi ukude futhi yakwazi ukwenza i-appointment yocingo uxoxe nempunga yesintu ngokushayela zona inombolo lezi le number ka078 iyona oyishayelayo la uzokwazi khona ukuthi ubhuke uma ufuna ukuze Mphilandaba ngoba le ka071 ingena kuyona impunga yesintu ihlezi ke Mphilandaba uyithola after 6 ngoba umuzovela ufone nje kusukela ekseni ngo8 ngisuke sengike Mphilandaba ngikwazi ukulithatha ucingo ngoba abantu abasuke beze kumina ngiyabahlonipha. Wena makukhona okuthile okudingayo ufuna incwadi ufuna ukuthenga iyogurt amadodo ufuna yonke imikhiqizo esinayo ufonela inamba le ka078 noma ufuna ukubhuka i-appointment ufonela inamba ka078 bese kuthi ke after 6 usungayifonela le ka071 okanye uWhatsApp ekuyona ngisuke ngizokwazi ukuthi ngikuphendule. Ngibalekele ukuthi umuntu angathi ngiyamziba ngisuke nginabantu nawe ngeke uthande ngihleli nawe bese ngilongibamba ucingo ngibamba ama calls ngikhuluma nabantu. Kulungile ke bafuthu asibonge kakhulu ngokuthi nibukele umfanekiso oqoshiwe. Sicela ke niqhubeke njalo nisubscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.